uzothi ukuthelela mina ushiya iphoyisa kuyilona elikulokhuzile lapha bekufuna ukhombise lapho ukuthi uyakwazi ukuthelela hayi kimi mina ngiphatha amaphoyisa manje indaba uzosanganela mina hamba ekhweni hamba uyobona intombi yakho ngingangibuza imibuzo eminingi engenamsebenzi asinengene phela uma ungafuni usho siyeke akungenwene la mina nje ngibone nginake mina weintathela anginamsebenzi nokukhuluma nani yebo sawubona anginamsebenzi mina ngiyasebenza nje indaba nje ukukhuluma nani fanele ngibhale lento engenza simbonile hamba lapha ehola insizwe ethi bayede inkosi ukubhale lokho yebo ngiyakuzwa futhi bethumela intombazane izovele ingikhulumise into engekho ke manje mama It's just them. Who changed the briefing? Sorry, sir. Sorry, sir. Is it just you or who else is going to be here? No, it's Insizwa Nomsizo Development Foundation. The foundation that stands for South Africa. It's a tribal foundation. And that's why it's listening to me like this. I carried the organization in my 80 restoration of women's dignity. Yes. I'm saying I'm not going to pay lapho ngipusha into ngiyakhumbula ngo-2018 uthathe ngitshela ukuthi khona umuntu okuthi uphakela umthakathi wayikhuluma ngami mina bafo kuloze kugubhe umhlaba angisoze ngathengwa ngiyakwazi ukuyisebenzela mina ngibosho bangikwazi ukubamba ibanga elide kanje ngiyakwazi ukuyilimela emasimini ngiyikhandela ukudla cela ukubuza uzophinda ube khona kulo nyaka umkhosi waswele lahamba khona ney'ngane ngabona ukhala ukuthi iy'nsizwa zethu ngiyaxolisa mangabe ekhaya ukuthi Emavini baningi abahambile. lesisithombe sango-2018 Emavini. baningi kakhulu emavini ulive lo ungababiza abantu kulive uthi hayi ungababizi laba abantu hayi bakhona vele emavini ngiveza hayi emavini
Ubuhle ubuso khona hayi lapha hayi lapha phela uyiphilele kodwa khona baningi bakhona bayakhweba bese ngabantu abaningi bathenga bona abantu hayi umuntu kuze babone ngizalungibhalele ekhaya ngibhalele inamba yami igcwele yonke indawo bakithi eyami inamba umuntu oqala mina onenamba yako 2004 lapho ngamadoda yes Ngofuna sikhulume sithe le. Ngofuna sikhulume sithe inambithelo lapha social media. Siyabonga bafowethu. Wewe Mzimba. amaphoyisa asijubulelana Iphi imali yamadeni unginika yona kahle? amaphoyisa asijubulelana Ayifika phela imali bafowethu umuntu mayile. Yikho hlale siwina thina. amaphoyisa asijubulelana amaphoyisa asijubulelana Akudubule nje hleli. Uhlala nje emkhaya uyihlalele. Uhleli nje kanjena vele imposa nangu umfana. Aqala nje. Ngempela. ngempela mkhuluma Uyindoda impela lento ekhuluma noNkulunkulu elalele nje impela nje impela. nombuzo owodwa amaphoyisa Mana sicela asijubulelana phansi mana mfundisi. Awuthi siyenze ibe isinaro lento izwe wonke umuntu. So wena usemashini. Uyiphethe kahle awenzi lutho uhleli phansi lafela laqhamuka nje iphoyisa elihlanyayo lafela nje haxa ladubula wena why sizothi masiphuma sendaweni masifika endaweni akushayela lento yenza njengamanje amaphoyisa azokuphinda futhi nangelinye ilanga ayenze lutho futhi awuhlala shaya hayi uzokwenza lutho uzokhala upakela umthatha ongalona iphoyisa yabo nje ungangilaleli mina akushayela lokho kwamaphoyisa uzothi ukuthelela mina ushiya iphoyisa kuyilona elikulokuzile lapha bekufuna ukukhombise lapha ukuthi uyakwazi ukuthukuthela hayi kimi mina ngiphatha amaphoyisa manje indaba uzosanganela mina hamba ekhweni hamba uyobona intombi yakho kodwa ngayikhuluma nasi ke imali esihamba ngazo thina uyabona nje lento enziwayo lomfolo ngale ngane ekhambile ngami nayi ke imali esihamba ngayo thina wona amafandazi kulo muntu akavelele asimbone kanjena nje ubona bengazi nokufanele benzeni imali sithola kubantu kusobala bayawabuka ama-accounts ethu ukube sinikelelwa osopolitiki ngabe kade bemkhiphile usopolitiki ukuthi nanga ngabe sebembize kumadlangu sekuzovela igama lakho ngeke angifuni kuba ngangela mina ngizoyakumadlanga ngiyosho ukuthi eLimpopo abantu bangaphandle eLimpopo nje bona abantu baseLimpopo nje begxumagxuma omalema bengafuni ukuthi sisebenze le nto lalele bathatha abantu baseMozambique bafowethu uyabona bafethu izwe kade ladliwa bafethu nezwa yini hayi bona abantu baseMozambique yezwa baseZimbabwe babakhisa kwaba imisi yokuqala yodwa egusha umngcele yodwa hayi bo labo bantu basebenza as agents ibona bamukela laba anikwazi lokho ngibala ukuthi sibizwe uRamaphosa siyomnika le information kwayena ngakuba ngayazi bazohamba ngisho nayo isho ukuthi uzohamba umkhaya uzohamba ngempela ndabandaba emevili hamba ekhweni hamba kumfazi wakho yekela ukubuza mina imibuzo hamba umbuzo uphekeni ngokuphethe isiminofu yikho behlele emevili uyabona uphethe isiminofu uma nami ngidala uphethe isiminofu bazohamba kanjani ngoba mawusuka lapha nje uyophuza nabo isiminofu hamba ubiza imashi emevili bese uyasibiza sizofika khona ungayixoxeli la ufuna ukuyoxoxa emevili ubuskim labo khokho bazodlala ngeskimi labo babepolitiki laba skim ayithembe lutho le abantu abavotelayo wena ungasegoli wena awuyanywala emva kwaleyo wenze moya ngithi igama lakho ngicela ukuligeza uligeze kanjani cha usikhulume kahle sincokole kahle woza ngiyacela manje hello hayi
Yes, so Bamba Sereti, I'm getting a guest to Babunda. Hello? Sana ngibuza imibuzo eminingi enginamsebenzi. Ayilembe ngempela. Mina mfana mawushutha dlula umngane wami. Ngiyamplaka. Into yokuqala wesilisa South Africa ngithengele ikhekhe bangikhandela isithombe sami esihle. Ngifezeni ku TV. Hello? Asincengene phela uma ungafuni usho siyeke. Hello, can you hear me? Hello, can you hear me? Akungengwene la. Mina nje ngibone nginake mina weintathela anginamsebenzi nokukhuluma nani. Yebo sawubona. Anginamsebenzi mina ngiyasebenza nje. Indaba nje ukukhuluma nani fanele nibhale into engiyenza simbonile hamba lapha ehola insizwe ethi bayede inkosi ukubhale lokho phezulu. Yebo ngiyakuzwa. Futhi bethumela intombazane izovela ingikhulumisa into engekho ke manje. Ifama. Isusi. Angicomhlehisela. Ngoba ningibona nje ngikhuluma amanzi. Ufana kanjani nami sadakwa njani? Uzofana kanjani nje nami uyahamba kanjani libanga lengane hamba uhlala udakiwe. Yebo sama. Wazi ngani wena ubuyingane ungaka? Wazi ngani amadoda amaningi kanjena amadala kunami? Awekho ngakini? No, it's not a briefing, it's an interview. It's an interview. I'm going to be interviewing you. Ungakuphi nendawo ba? Hlala khona eMlazi. So besikhona eMlazi kusasa. Yeah, ufika uzoyisho la ayenzeka khona. Uqhamuka phi nje wena? Amadodeni afuna ukushawa nina ingane. Uyabona nje? Ufuna ngibuza. Uyabona nezingane lezi. Ufuna ufike ubuza ukuthi osisi sawubona yebo. Ngowaphi sisi? Hayi ngosendaweni nje indoda yakho eyakuphatha yala eMlazi. Ikhona ekhaya. Athi yebo. Bese ngicela sihambe siyibona cha indoda yakho iyathatha. We are ready to do the Bese interview, guys. ngiyafika futhi uthandana lesisi. Athi yebo. Bese ngihlaba ngendakanani impanga. Yini indaba ongayifundisa intombi yakho ukuthi akukhulunywa unendoda ongayazi. Angizindaba zeSwati. No, ilungelo lokuqala babe lokwazi ukubhilonga. Ilungelo lokuqala nje identity. Ilungelo lesibili self respect. Ilungelo lesithathu is to love your country. Yeah. Ayimi ke ngizofundisa that's why insizwa nomthizo imele immoral regeneration sivusa ubudoda emadodeni ngoba make kwalunga amadoda izwe leyo ilungelo. Yeah. Bona nje ibonakala kanje ezweni eParliament amadoda aphikisana nabafazi. Abangazilutha abangaganile abangazuthi indoda yini. Kodwa baphethe thina. Thi umuntu ophethe youth eSouth Africa unamaqakala una 67. Amaqakala akhukhumela kamanzi efongo. Wesisi. Mina ngiyasebenza sisi kumanje ngifuna ukuhamba nginezinyanga eziningi ngingami ngamboni. Sekuhapha. Safuna ukubona izingane lapha ekhaya. Sekuhapha. Ngifuna ukuyodlala. Oy, ay kawelini. Ay kawelini. Ay ngifisa ubone induna Hayi Maritzburg inebhadi kodwa Maritzburg bafowethu. Udali bemevini. Hawu bakezi. Oh. Hayi. Ngikho kwanongoma sayivala nje siyavala. Sayivala siyavala kwanongoma. Intombazana kwanongoma iphuza savala. Hayi asasivumi sayivala. Savala iphuzo ogogo kwanongoma. Ayiphuzwa intombi. Isavani yaphethisana phela. Ngeke ngivakashele umuntu wami ngabe. Ngoma sesibona kusasa. Hawu. Na insimbi yeni bakwethu ingalokhuzi. Ingaphazamiseki. Please, we're going on now. Oh, Mr. Ndabandaba naba becela. Yes, I can hear you. Na bemcela Mr.